Noma ngingamemeza ma akusizi lutho. Noma ngingamemeza ma akusizi lutho. Bangitholile abangenaxolo bangikhomba ngezibhamu nemikhonto bangitholile abangenaxolo bangikhomba ngezibhamu nemikhonto. Kulungile sinani nibethele. Ngishaye ngifa isibili makufanele anginavalo. Okuvela isithunywa sinacala kodwa ngoba kuwumqansi kunini ukuligwinya kubaba ngiphazamiseni ngemibuzo ngenhloso yokuyivikela bhecana abanye ngegazi lobubende abangabudlanga bekanani nodwa amabala mangingenjalo qhubekani nisine niyibethele ngishaye ngifa isibili makufanele anginavalo okuvela isithunywa sinacala kodwa ngoba kuwumqansi kunini ukuligwinya kubaba ngiphazamiseni ngemibuzo ngenhloso yokuyivikela bhecana abanye ngegazi lobubende abangabudlanga bekanani nodwa amabala Ngiphume emathuneni. Kuthiwa nginitshele ukuthi akunina nonke nezingane ezithakathi okanye ezibulewe abangani. Amazwi ayamakha umuntu, iy'ngane zenu zimphumele amanyala eniwakhuluma phambi kwazo ninganaki. Sibone ngani ukuthi kanti umzali uyakwazi ukuhlanganisela utshwala nengane ngenhloso yokwenza usuku lube mnandi. Imbibi iphambene nebunzi wathinta abafazi wathinta imbokodo kwakukudala lapho nakuba siyasho sikhunjuzwa amadwala asele nemibhalo yize seyimbijana. Khulisana majongosi ngemfanekiso yokhokho benu ngoba nina impilo inihlula ingalwanga. Uma bengakhula bebuka nina kusho ukuthi nabo ngeke bayihloniphe. Uma nifuna ukwazi ngithini, balani inani lenu labafaka iy'thombe zabo benqunu ey'nkundleni zokuxhumana. Uma nidodisa amajongo nisize ningayifaki nina ngoba kusho ukuthi zonke iy'ngane eziyozalwa ziyophikwa noma belazi iqiniso. Okungenani manibenzela iy'bonelo bavezeleni iy'thombe zomkhulu babo ukuze bezokhula beqonda ukuthi umfazi wakho nedlozi uma umshaya usukuma emi iqalekiso. Uthando alikashintshi, iy'nhliziyo zenu ey'lawulwa yisikhathi. Iy'ndonga kusayizona kushintsha abanikazi. Niyoze niseze umqokolo nikholwa ameva. Uma okuhle nomusa bekunilandela ngempela izisa beyingeke iqhamuke emva kwenu. Nomdali uyahluleka ukulamula lempi ephakathi kwenu nonembeza benu. Nihlangene phezulu phansi namahele, nabathakathi nibabiza ngabangani benu. Ukuba impilo ibineqiniso ngokuphelele ngabe zonke izinsuku ziyafana. Nina niyakukhokhela ukuphila makungenjalo amakhambi benizowathola mahhala. Singcono thina emathuneni sicindezelwe inhlabathi. Iqiniso lithi nani nifa zonke izinsuku manilele ungabothi uyaphila obothi usanenhlanhla yokuvuka kushiyani izikhathi. Nasuke nakusebenzisa kabi emjoleni ukubanjwa kwekhandlela kanti senidinga ngempela ke manje izibani. Anihlupheki ngoba kufanele nencwadi engcela inogcobo. Natshelwa ngemibhalo yaseGibhithe nangachazela ukuthi impilo zenu eziyoba woma yihloko. Sikuphi isidingo sokuvala amehlo manithandaza manizowavula bungekho umngcono. Ninokubona okunye umqondo niwutshela okunye anisathembekile ngisho kunini uqobo. Likude kakhulu ikusasa kwakumele nithi anazi umzuzu olandelayo niphatheleni. Ngike ngafika komunye umuzi ingane igxuma phe kombhede ijabulile. Ithi uma uzongiphathela amaswidi namhlanje inyanga iphelile uholile ingivezela imiphumela. Ithi buka malume ngiphasile kodwa ngizoke ngiqale ngimkhohlise yena ngithi ngifeyilile ebingakwazi ukuthi mina ngilethe umbiko othi unini useshiyile. Uthando bengilazi ngey'ndlela ey'ningi ezahlukene, kodwa ungithusile lo lubize ngombulali. Wathula wacabanga, wangibuka wakhala, wasukuma wahamba ngambamba. Ngathi chaza. Uthi ubaba ubemthanda uma, lapho-ke ngiyafakaza. Kodwa wambulala mhlazane embambe nothile wesilisa. Usuyabona ukuthi ukuba uthando lalingekho ngabe ngisanaye umama. Emathuneni bakhale emathunzi. Ngomlando kaShaka esiniwuxoxela bokuhamba noqhekeke lafika nondlebe esikhanya ilanga mhla bese uJesu usemazulwini babeqondeni ngalezi ezinye izinhlanga. Ukubaluleka kwelanga nikubone kabi seliyoshona. Nina ninokwakhela abantu amakhaya ezinhliziyweni zenu ningenasiqiniseko ukuthi bayafuna yini ukuhlala kuwona. Lokho enigweva nakho akukona okwenu kushiyeni manje nisanesikhathi ngoba ngomhla wokuphela kuyonijikela. Zifuneni niyithole amathunzi ayewukele. Isizukulwane esizayo siyonqundwa amandla ngenxa yenu. Beninamandla okubusa umhlaba nafike nabusa umhlaba amandla nawasebenzisa manishaya abazali benu. Balala ucwembane baze bayibulale inyathi. Bayiphaka bayishiya impi nadla nashaya esentwala kepha nazi nilwelana. Iya kunoma isiphi isitolo ufike ubuze ukuthi imenenja nabasebenzi babangani. Imfundo iwukhiye wokuvula miphi iminyango ngoba le siyazi ivulwa ngemali. Kamumva nje sekuvunyelwa abesifazane ukuthi bathathe isithembu ngokungaliqondi usiko. Kuyofika isikhathi lapho indodakazi idlela esitsheni esisodwa nonina bengaliboni ichibi. Ukwenziwa kocansi esidlangalaleni kusazoba insakavukela umchilo wesidwaba niyothi ngishilo. Zinqunywa amakhanda yiyekwe ngiyanazi anilifuni iqiniso. Funani usuku lwamadlozi kwikhalenda seniyoze nife nibungaza abantu aningabazi. Niphika nini uqobo uma niphika abaphansi? Hloniphana amadlozi wayeyazi into ayishoyo lo muntu owathi yonke into iqala phansi. Wena unamandla okwenza izinto zenzeke shintsha ukucabanga ungaphila ngaphandle komlungu. Mayi. Kambe kuleli zwe nazi ukuthi ninenkululeko ngoba nikhuluma isilungu. Bulala umona kuqala uzobona ukuthi nawe lokho nakho kukhulu. Le mqhele nithwesa iy'ngane zomongameli eyani ngoba ibalingane. Hayi suka mani, laba bayafana nani umehluko sengingawo ukuthi bona baphila kangconywana kunani. Anibakweleti lutho oyise ababelwela umzansi. Abantu abadinga udumo la osomatekisi abaphethe iy'mpilo zenu mihla namalanga kodwa nibahloniphi ngoba banamali. Kulungile. Sina nini ibethele. Ngishayeni ngifa isibili makufanele anginavalo. Okuvele isithunywa sinacala. Kodwa ngoba mina ngazi nina kuwumqansi kunini ukuligwinya kubaba. Ngiphazamiseni ngemibuzo ngenhloso yokuyivikela. Bhecana abanye ngegazi lomtende abangabudlanga. Bekanani nodwa amabala makungenjalo qhubekani nisine niyibethele. Ngishayeni ngifa isibili makufanele anginavalo. Okuvele isithunywa sinacala. Kodwa ngoba kuwumqansi kunini ukuligwinya kubaba, ngiphazamiseni ngemibuzo ngenhloso yokuyivikela. Bhecana abanye ngegazi lomtende abangabudlanga. Bekanani nodwa amabala.